Hallelujah. Amen. Lapha ngisebenzisa i-title yami emfundisi. Amen. Umama uzalana wegazi. Amen. Egameni lokhuleka. Amen. Ngibona abafundi sakhoza lenkonzweni ebranchini bengekho. Amen. Noyedwa ezokhipha umama walapha njengoba elunga lapha. Amen. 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 So isikephe akesitwile phansi emanzini thina sikhona. We take over. Lokho futhi awunamahloni umama intombi evangeli engasaphili. This is Iron Lady. Umama azomamulela nginamahloni umama. Amen. Uma ufike enkosini. Uma ufike kahle. Amen. Amen. Unabantu abafaka kuphi kwesikhathi. Azathi noma ekhona emuva amakhazi emvale bana abasenza amakhaza ekukumbeleni imbiwesi bazomnyathela inyawo elanga amajombo kwesikhathi. Amen. Hallelujah. Amen. What mama I'm very proud. Mama usebenzile emhlabeni ngathi. Amen. Inxusa abazali bakhoza nawo nabantu abakhe abazalayo ngathi. Amen. Nabazukulu bakhe. Amen. Mama lezizulu ezingakhulu ezibezonke. Mama khawunta kahle akekho ngekho. Amen. Uzoba sikoko apha. Pay the last respect. Hallelujah. Amen. So I deserve it. Ukuthi the biggest send off. Ngicela ukuthi masabula mahla ngathi. Amen. La angihambe nabafile mina ngihamba nabaphilayo. Mama the spirit lives. Yes. Egameni lokhuleka. Amen. Ngabona usungathi usinga ungathi usunyandeka kubi usuhlala kubi. Nabaze yakhafuna amatha amanga njengemapha zathi bayangidlela kuwe. Engabe saphela emzimbeni. Hallelujah. Amen. Laba zakhuluma umama ngathi. Amen. Mama indlela kusema mama signed a contract. Since 1946. Mama bemdala umuntu emhlabeni la 1946 he gave uMandela Agnes Moyo the contract ukuthi by this day yes 24 December 24 was mama it is a clear period. Amen. The contract never renewed kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. This contract is not breaching. I said contract what we create. Mama is calling it it's done. Hallelujah. Amen. Sokusele kuwe. Ola kusukuleza mntanami. Nawe uzongele mala hapa ngithi. Amen. Sesilanga lezo. Amen. Amen. Ngikusa abantu sabeka ekhaya endle kahle ngokuthi isikhathi ngithi. Umzwana wethu. Umama into yakayithula ngithi. Bakukhulumela phakathi maluma ngithi. Masiphala somzwana. Ole into yabenayo empinjeni nathi. Ayibeke kolilanga. Aphise uzuphini. Baze ke umama evangeli. Umama unesizotha, umama isakhamuzi endaweni ngithi. Ngicebelesi ulale kahle intombi endala. Umakhanda ukuthola ukhoza. Wazi ukwendile ukuthatha kwelethe lapha emakhanda. Wagana kumakhamba wazama ukuthola wonke abafundisi. Ngoba khona izizwe ezikhona owazakhizwa emuva kwethu. Ngidlala kahle mama wami ngithi usikhulisile evangelini. So ngicela esingasibuyeli
umama indlela ayisebenzile egameni okukhuleka ngithi inkosi mayibusise sizachumela ekhaya lokho nje ngifama highlight ukuthi mase kunje ndavala ngibeka nje ithukile kancane ngithi kodwa mase ubeka into lapha sokuvuka lo hlanga lo sokuvuka ukwamukho ukusebenza so siyabonga futhi verse 1 no futhi verse 1 yakithi verse ngafunda le verse la kwa masivula yini ukofini abayaphuma nje kahle right bayaphuma ikhona imoto utheyeza amadriver right sokujikela haleluya yes ukuhamba kwaba-Israyeli ukuya elwandle olubomvu. Yes. 19 uMose wathatha amakhamba kaJosefa wahamba nawo ngokuba wayebafungisile ngokubafundisa abakwa-Israyeli ethi impela uNkulunkulu uyangihambela ngokungihambela nikhuphule lapho amathambo ami kanye nami. Basuka eSomuthi baya bamisa eThama eceleni kwenhlane. Yes, abajayi siyabona semzika abani owayigenisa bethi amen. Ngiyabonga igama kwabahle inkosi mayibusise kaka futhi